ebandleni lakithi emdumezulu. Ngicela nimphinde kezana. Wakhazimula uJesu hlayelenga ekhaya Wakhazimula uJesu hlayelenga eKalvari wathi kuphelele ufeziwe Baba siyabonga. Egameni likaJesu waseNazaretha babongcwele babona amandla onke izwi lakho Baba liphilile linamandla uNkulunkulu wethu ongcwele libusise nasekuseni egameni likaJesu abukhulumile ngalo konke kukhona ngezwi lakho Baba uthe kuyodlula izulu kudlula umhlaba but amazwi akho awasoza ndlula amile kuze kube phakade. Siyabonga ke Baba wethu ongcwele nangalomzuzu egameni likaJesu sibonga Baba lesi sikhathi sibonga leli thuba osiphe lona uNkulunkulu wethu lokuba sibe kule ndawo ngegama likaJesu Kristu mfeli wethu amen. Ngiyabingelela umama ubaba nomama egameni likaJesu abefundisi bonke abakhona egameni likaJesu ngibingelele wonke amasosha kaKristu egameni likaJesu amen. Njengoba bese kushiwa kumfundisi uSimamane egameni likaJesu nginikeziwe ke isikhathi esincane kakhulu esi10 minutes amen. Ngiyathanda siye ezweni likaNkulunkulu encwadini kaLuka kaJohane 19 verse 30. John 19 verse 30. Kwathi ukuba ewamkele uvinika wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Amen. Nginibingelele once again masibheka la uJesu uphile isikhathi esincane kodwa wayifeza yonke inkonzo uNkulunkulu abemmisele yona okusho ukuthi uJesu waqeda khona la izwi mawubheka incwadi yezenzo chapter 13 funda verse 36 wakhona lithi izwi likaNkulunkulu ngokuba uDavide eselifezile icebo likaNkulunkulu walala ubuthongo wabekwa koyise wabona ukubona. Amen bazalwane. Mawungabheka uJesu mawufunda incwadi kaLuka chapter 23 chapter 3 ufunda verse 23 wakhona uqala kwakhe iministry uJesu eshumayela ubena 30 years la ngesikhathi efa uJesu ubena 33 of which is uJesu kwiministry usebenze 3 years or 3 years and a half. Kodwa inkonzo yonke uNkulunkulu abemmisele yona noma abemlethele yona waqeda yize ephile isikhathi esincane ingakho uJesu ezwakala ethi kufeziwe. Yini Jesu ayifezile? uJesu uthi ngike ngafika kunomngcwabo mina ngawukhansela. Yini Jesu ayifezile? Ngike ngafika kunomuntu obesena 38 years egula waphila owagula ngingakazalwa. Jesu yini ayifezile? Kunowesifazane obenomopho amadoda bengakhona ukumsiza bebengeke bebenokukhona ukumsiza kodwa wathinta umphetho wengubo kaJesu wasizakala. Jesu yini ayifezile?
uthi uJesu ngeke ngavusa indoda seyina 4 days isemangcwabeni yafa. Ayibonga inkosi. Kunabantu abaphila isikhathi eside kodwa utsifumanisa kuba ufike wajika emhlabeni, wafike washaya u10. Uma ungabheka kunendoda ekuthiwa uMetushele, mangizwa ngaleya ndoda yaphila iminyaka ewu969 kodwa asizwa lutho ngale ndoda. Amen. uJesu methi kufeziwe, uyiqedile imishini, ulifezile icebo likaNkulunkulu ngempilo yakhe. Akafikanga wajika emhlabeni kodwa yonke inkonzo uNkulunkulu abemmisele yona uyenzile, yize ephila isikhathi esincane for only 33 years. Ungafiki ujike la emhlabeni ube no 8 years kodwa makufundwa makucheckwa indaba yakho kuthi uWW wazalwa wadla wafa. WW ukhona into uNkulunkulu anecebo ngayo ngempilo yami nawe ekubiza ukuthi ifezeke. Ngingafiki ngijike la emhlabeni and anginazi isaba. Uma uJesu ewasha amazwi esiwazwile amazwi and kwangesikhono kokuqala ukuba kubethelwe umuntu esiphambanweni, bakhona bebebethelwa ngaphambilini uJesu engakabethelwa. Bathi laba babethelwa ngenxa yezono zabo. Kwakungokokuqala ukuthi kube nomuntu oshamazwe esesiphambanweni ngoba yayingekho imom, lalingekho ithuba lokuthi ungakhona amazwi washona. Amen. Wathi kufeziwe ngoba eseyiqedile immission kaNkulunkulu. Mawungahamba emhlabeni ungenayo uJesu ufike wajika. Ayibonga inkosi. Ufike wajika lingafezwanga icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho, ungayifezanga immission le uNkulunkulu akanayo ngawe. uJesu ma sikuJesu lithi iBhayibheli uJesu eziwayifeza inkonzo ubeshiya abafundisa umkhuleko, ubebashile ebafundisa nokukhuleka. Mebafundisa ukukhuleka uJesu akaqali ngezinkwa. Wena uvamisa ukuqala wena ujaha izinkwa kuqala. Ingakho ethi uJesu kwenye indawo laba abantu abangilandeli ngoba babona ibonakaliso kodwa ingoba badla izinkwa basutha. Uma eqala uthi baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho, mawufika umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengokuba yenziwe ezulwini. Kuyima kufika izinkwa zisenzansi, wena ujaha ngezinkwa, wena uqala ngezinkwa kanti izinkwa zilapha enzansi. Into akubiza ukuthi siqale ngalo igama lakhe, iyona nto akubiza ukuthi siqale ngayo. Ingakho uJesu afika kwenye indawo indoda ebeyiboshiwe ngamaketanga ikashuloza Nkosi, amasosha sehlulekile ukuyibamba. uJesu kuyona ufika akabuzi lutho uthi ubani igama lakho, ngoba kunento enokwenza negama, kunento enokwenza negama. Ingakho ethi alingcweliswe igama lakhe. Uqala ngegama. Akekho umuntu ofisa ukuba igama lakhe lihudulelwe phansi. Ukubona ngisho uhlanya lwendawo uma uzolibiza uthi hey wesibani ubize igama lakhe, uyaswabuluka ngoba umbiza ngegama lakhe. uJesu wayesayifezile imishini necebo likaNkulunkulu
ayenalo ngempilo yakhe wathi ufeziwe egameni likaJesu. Inkosi yami usimbusise. Amen. Cela siphinde sishayele uNkulunkulu. uJesu wafeza izinto eziningi. Uthi umfundisi uSimamani uJesu wakhansela umngcwabo. Kwavuka uLazaro. Wabizwa ngegama wavuka. Umethu uJesu ufeziwe. Wayesesha izinto azenzile wayifeza emhlabeni. Ayifanele ukudunyiswa. Ufanele ukushayela izandla. Ufanele ukuphakanyiswa.